Kuhle masotsha kuhle. Igama lami nguHlengiwe ngakwathwala komnyamande kuzilabende komkhonto waduma njengezulu. Nami ngizobonga nje ngahlupheka kakhulu endlini shuthi ekhaya sikhule singabazalwana ngiyazi mina lenkolo yesiZulu. Ngahlushwa kakhulu age of 16 years. Ngathola omunye usisi endlini yami ngihlushwa amagundwa namakhulu angena edli amathaphawe ngelanga adli 1000 rand. Omunye usisi wanginikeza itswayi la ekhaya. Amagundwane anyamalala kuzibe namhlanje. Nami ngizosibongela nje. Iminyaka engakuhlushwa amagundwane gogo? Hayi iminyaka over maybe boma 10 years ngoba bekamoshwa kakhulu endlini futhi bekadla lezi zinto ezibalekile. Wabona ngokudla into ezibalekile ezi useless awazidli ne poison awayidli. Amanye ayidli poison iphele angafi. 1000 baadli ma 1000 ma 8000. I-8,000 abantu be-stockfel kwakuyi-testing ngasaturday yakho nafuneke siyoshare i-stockfel. Mama uthi imali ye-stockfel u-8,000. Yebo 8,000 ba. Wawula kuwena. Yebo. Amagundwana awudlu 8,000 awuqeda. Yebo baba futhi wawuphakathi ku-headboard yami phakathi ukuthi avula kanjani namangasi. Ngomgqibelo bathina abantu mama. Ushuthi omunye usisi wafona ethole ama-satellite ePick n Pay yakusale. Wathi khipha loyo mali ngoba ngifuna imali yami kuloyo mali ekuwe. Mangithi ngiyayikhipha imali ayisekho. Ngaleko headboard ayiphume kanjani imali iqobe engamaphisa amancane ngagijima ngaze ngayobuya ePitori ngifuna beshintshe le mali bathi ngeke sishintshe u-8,000. Yo mama yagcina phela kuphi le case? Hayi mina ngavele ngayibhadala imali ngemali yami ngathi phela ngoba abantu balwa nami abantu besofela uyabazi baba banjani. Yes sis. Bebekuthakathini. Yebo baba. And then after that uhlekise ukuthi ukuthakatha abukho koma radio. Uhlekise ukuthi abantu abamnyama bafundanga babelieve izinto ezingekho. Ngapha wena u-8,000 welokhozana udliwa magundwana nangu uyambona u-8,000. Hamba utshela i-clever blacks bahlekise ukuthi ukhuluma ngento ezingekho ngoba you are uneducated ngoba bona abahlupheki njengawe. Sabantu abamnyama mana ngeke kushintshe. Noba ungaba nemali uhlala esentini umuntu omnyama. Mama uthi wathathi utswayi la ekhaya. Yebo. Walayelwa ubani? Hayi ngalinikeza omunye usisi wathi uthule lekhaya libhale ukuthi itswayi elingcwele. Ebhale nje ukuthi elingcwele. Akulono lakho yela lo sisi. Yebo. Wakuhlephulela naye. Yebo. Nawe wathatha utswayi uhlephulele wathela. Yebo ngoba ngase ngixakekile sengibiza abazalwane beloko bekhuleka endlini bekhuleka bengaqedi. Kodwa kungenzeki nix. Amagundwana nayo lokakhona. Amagundwana ayabhizi adla amathaphawe adla futhi awadli lezi zinto ezingabalekile. Adla lezi zinto ezidurayo kuphela. Uthelo sisi make kutshela athi kunotswayi wavele wathi awulethe lotswayi la. Lethe itswayi sisikima ngisengikhathele. Wathela lapha endlini. Ngathela nje futhi ngafafaza kancane ngaphuma ngathi hayi ngikhathele yini hambani wanyamalala amagundwane kodwa ayibesemoshile shem. Siyabonga mama. Inkolo ke mama akuyona iyamaZulu inkolo yakwantu. Sizwile mama? Yethi sonke bantu abamnyama okhokho bakho mandulo bengakayi kwezi religion babehamba ngalenkolo mama. Yebo baba. Iyo nawe ezakusiza nakumoya wakho ukwazi ukuphila. Yebo baba. Zulu khaya. Fihle nginaphakathi. Fihlo yezulu.